to God. They say, holy, holy, holy. They say He is worthy. That is what we are here to say. Hallelujah. Ikerobim nese rafime simana zimeme sagu situ See
Phakeme kunento zonke, phakeme kunamazulu. Siyabonga ukukhonza wena, siyabonga ukuthandwa nguwe, sibonga ukubulekelwa iqiniso, sibonga ukuhlala ethembeni, sibonga ukukholwa nguwe. Siyabonga ubani onjengawe, ubani ongafaniswa nawe. Siyabonga imini egameni kaJesu. Sibonga ukuthembeka kwakho Nkosi. Umuhle Baba wethu namandla wonke. Siyabonga ngegama lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Sisemi kanjalo nje bazalwane. Kusezweni likaNkulunkulu ukuthi sikhulekele izwe lethu nabaphathi bethu abasiholayo ezweni lethu. Izwi kaNkulunkulu lithi inhliziyo zamakhosi sesandleni sikaNkulunkulu kuyiguqulela la ithanda ukubhekisa khona. Sikhuleka kuNkulunkulu ophethe inhliziyo zabaholi bethu. Alibonge igama leNkosi. Lithi sikaNkulunkulu yena ukhethayo abaphathi bethu. Alibonge igama leNkosi. Socela babudimba eseza ngaphambili sikhulekeni bazalwane. Siyazi very soon sizoza kuma election. Sikhulekele izwe lethu bazalwane. Noma lidunguzela. Sikubuye ngazuthanda ithemba kodwa likhona ithemba kwabakholwa uNkulunkulu. Belithezwe likaNkulunkulu bazalwane uqalekisiwe umuntu othemba lakhe likubantu. Ithemba lethu likuyo uNkulunkulu ngabantu. Alibonge igama leNkosi. Sikhulekele nomhlaba wonke kubi konakele bazalwane. Izwe nezwe lifuna ukuyiveza ukuthi lona linamandla kangakanani at the expense yabantu abangahlangene nayo yonke lento eyenzekalayo. Siyacela babudimba siholeke kulo mkhuleko egameni kaJesu. Amen. Ngicela sikhuleke sonke bangcwele. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yamakhosi nasekuseni Baba siyabonga ngaleli thuba osipha lona. Dala izulu nomhlaba wena wadala konke khona ngenxa yezwi lakho. Nasekuseni Baba siyasondela uNkulunkulu wethu onamandla wonke esihlalweni sobukhosi. Sizokhulekela Nkosi yamakhosi izwe lakithi. Siyakhuleka ke Baba njenganebandla Nkosi yamakhosi sime esikhaleni egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhulekela uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuhlakanipha okuvela kuwe ngoba uthe Baba uqala kokuhlakanipha ukwesaba wena. uNkulunkulu wethu onamandla wonke ubeke Baba iziphathimandla wabeka Nkosi yamakhosi ababusi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ongakho Nkosi yamakhosi intando yakho othe mayenziwe emhlabeni njenganalokho yenziwe emazulwini. uNkulunkulu wethu ophakemeyo ubabekile ngokuba Nkosi yamakhosi bezokwenza lokho okufiswa nguwe. Siyakhuleka ke uNkulunkulu wethu onamandla onke ezindaweni zonke lapho Nkosi yamakhosi bephethe khona babaphathe Baba ngokwesaba wena ngoba wena uyinkosi umsindisi wokuphila kwezimpilo zethu. Siyabonga Baba ukuthi siyibandla uNkulunkulu wethu onamandla onke elesaba Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu wethu onamandla onke izwi lakho ngoba ngalo udalile Baba. Siyabonga ukuthi ukuthula okukuyo inkosi uKristu Jesu kuzohlala kuphumule phezulu kokuphila kwezimpilo zabantwana bakho. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi nakulesi sikhathi izwi lakho lisaphakanyiswa phakathi kwale ndawo, lisaphakanyiswa uNkulunkulu wethu onamandla onke ezweni lakithi. Ukhona Nkosi yamakhosi lapho umnini mandla onke izwi lakho Nkosi yamakhosi lingesenayo indawo. Siyabonga ukuthi uqinile uNkulunkulu wethu onamandla onke izithembiso zezwi lakho phezulu kokuphila kwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuleka mnini mandla onke, sikhulekela ukuthula ezweni lethu.
sikhulekela ukuthula ezweni lase-South Africa nawo bonke Nkosi yamakhosi awumakhelwane abakhelene nezwe lakithi. Sithi uNkulunkulu wethu onamandla okuthula kwakuye inkosi uKristu uJesu bakuhlale ephumule phezu kwezimpilo zabantwana bakho. Sikhulekela ukuthula emhlabeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abame Nkosi yamakhosi ngezithembiso zezwi lakho eqinisweni ngoba uthe Baba uyindlela neqiniso. Limiseke uNkulunkulu wethu onamandla wonke kube yilo lodwa elibusayo emhlabeni wonke. Sikhulekela Nkosi yamakhosi ukuthula okuseNkosi yamakhosi kwa-Israyeli kulesi sikhathi kuse-Middle East. Siyakhuleka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukuba ukwandise Nkosi yamakhosi kuleya ndawo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi kuyezwakala okwakho Nkosi yamakhosi ukukhuluma ongafani nokwabantu. Izwi lakho Baba esithi malivunguze umhlaba wonke. Phakanyiswe wena Nkosi emileyo njalo ingunaphakade. Siyabonga babona amandla wonke ukuthi kuyezwakala ubukhona bakho nemvunge Nkosi yamakhosi emvuselelo enkulu ezayo eAfrika. uNkulunkulu wethu onamandla wonke mawuyibuse Baba. Kube nokuthula Nkosi yamakhosi kuyozona zonke izindawo lapho khona izimpi Baba. Sikhulekela Nkosi yamakhosi ungenelela kwezwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke ubusise bonke Nkosi yamakhosi abaphakamisa igama lakho. Izinceku zakho ezindaweni zonke uNkulunkulu wethu onamandla wonke lapho izwi lakho lisafunyaniswa khona bakwenzeke Nkosi yamakhosi umangaliso ngenxa uba igama lakho Nkosi yamakhosi liphakanyisiwe. Siyabonga ke Baba. Sikhulekela Nkosi yamakhosi iprovince yakwithi iKZN nawo wonke ama-province uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Siya Nkosi yamakhosi okhethweni. Siyazi babona amandla wonke kuba khona ukuxokozela. Siyakhuleka Nkosi yamakhosi ukuthi kube nokuthula. Zonke izinhlelo ezenziwayo uNkulunkulu wethu onamandla wonke zibe ngaphansi kwesandla sakho nangaphansi kwesandla somusa wakho. uNkulunkulu wethu onamandla wonke singekhohlwe ukukhulekela uIsrael. uNkulunkulu wethu onamandla wonke uthe abamkhulekelayo Nkosi yamakhosi yokubabusisa makube khona ukuthula kuleya ndawo. Abantwana bakho babuyele Nkosi yamakhosi kuwe bakuphakamise wena wedwa ngoba uJehova othembekileyo ngesikhathi zonke. Sikhulekela Nkosi yamakhosi abafundisi bonke Nkosi yamakhosi inceku nezincekukazi zakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke oyigcinile kulesi sikhathi kuba izwi lakho Nkosi yamakhosi zilimele kwenzeke Nkosi yamakhosi okuthandwa nguwe. Siyabonga ke sithi Baba unamandla wonke udumo lungolwakho thabathe ngegama elihle lomfana uJesu Kristu manje naphakade. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Praise the name of Jesus. Thanda ukubingelela kakhulu umoya ingcwele khona phakathi kwethu. Ake simshayile izandla bazalwane. Praise the name of Jesus. Sibingelele obaba be-leadership nomama bakwabo. Sibingelele omama nobaba ne-youth egameni likaJesu waseNazaretha. Sibingelele abazalwane bethu abasibuka kwi-social media. Siyalibingelela lonke egameni elihle lomfana uJesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibingelele nonkosikazi wami egameni likaJesu. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Igama lami ekhaya bangibiza ngokuthi nguThokozani wakaphakathi Sibongo. Ngomusa kaNkulunkulu wangenzela umusa ngashadelwa. uNkulunkulu wangibusisa ngonkosikazi igama lakhe uNamisile phakathi. Igama lami negama lakhe lineminingi efanayo. Kusho ukuthi nje uNkulunkulu wakuplana emaphakadeni lento ukuthi mina naye. Alibonga igama lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. It's all about grace. Umubuka izinto uNkulunkulu asekwenzele zona
ushawa amahloni. Uma ubuka ukuthi uNkulunkulu ukususaphi, usukuphi manje? Kufika into ethi kuwe, bengenzeni mina kangaka? Asikhuluma iqiniso lokuthi akekho othanda ukuba la ekhona njengamanje. Sonke sifuna ukuba la singekho khona njengamanje. Kodwa umuntu uyabheka ukuthi njoba ngifisa ukuba la ngithanda ukuba khona, ngingasathanda ukuba la engikhona njengamanje. Kodwa kuyangimangalisa ukuthi nje ngiphuma phi la ngiphuma khona. Kwakona ukuthi ngila ngikhona njengamanje kungenza ukuthi ngithi Nkosi, ukuba wena baba wethu bengingashongo wena ukuthi angilangazelele ungaphezulu kwalokho, ingabe ngithi amen mina la ngikhona. Ayikho into esingayenza ukuba silungele nokuthi sifanele umusa kaNkulunkulu. Ayikho. Ayikho into ongayenza. Ayikho imizamo ongawenza ukuthi wena ufaneleke ukuba umusa kaNkulunkulu kufice wena. Umusa kaNkulunkulu ubuka ekubhedeni kwakho. Sonke labazalwane besibheda futhi besibheda ngempela. Ingakho kufanele njalo uhlale uzikhumbuza, uhlale uyibheka, uhlale uyigqalaza ukuthi angingabi umuntu ohamba ejaja abanye abantu ngoba nami ngiyazi la ngiphuma khona. Mina fanele ngizwelane nalabo abantu ebengazi ababuke ngathi bayabheda phambi kwamehlo wami ngoba ngizazi ngami. Ngoba nami ngabekezelelwa. Engasangibekezelela uNkulunkulu yedwa, sengibekezelelwa nabantu nje ngiphila nabo. Wabekezelelwa abazali, wabekezelelwa izihlobo zakho, ubheda. Ingakho ke kuukuthi uma ufica abanye abantu ababhedayo, ufike ubabekezelele nabo. Uthi baba ngiyakwazi ukubheda kwami. This is my opportunity nami. Ke kube khona into engiyenzayo empilweni yomuntu. Noma ngabe ngiyabathandazela, noma ngiyabaluleka, noma ngabe ngiyenzani kubo, kodwa ngiyazi ukuthi lokho engikwenzayo ngikwenza ngoba nami ngikwenziwa nakimi. Asikho ngcwele la. Zikhona izinto obonayo ukuthi hey, lo muntu lo akufanele ngabe uma la phambi kwethu kube khona into ayikhulumayo nje ngoNkulunkulu. Ayikho into engenza ukuthi ngime la ngizontshela nje ngobuhle bokuba umntwana kaNkulunkulu. Ayikho bazalwane. Ingakho uNkulunkulu esifihla. Asifihla uNkulunkulu ngokomusa wakhe. Athi uNkulunkulu esesifihlile kumane kuvela igrace. Abantu bancoma ukuyiphatha kwakho kuhle, abantu bancome izinto ezinhle ozenzayo, bancome indlela obehave ngayo, bancome izinto ezinhle nezinkulu ozenzayo. Abasancomi wena uyalazi iqiniso ukuthi abancomi wena, bancoma umusa kaNkulunkulu ephezulu kwempilo yakho. Noma ngabe uyanikela umuntu nje natural, umuntu akanayo inhliziyo yokupha, akanayo. Futhi umuntu nje natural unomona. Ufisa sengathi ngawo yena yedwa okwenzeka izinto ezinhle kuye. Futhi khona umnyama. Uma ngabe ubona umuntu omnyama ehamba ngemoto enhle eyisilahla evuleka phezulu, umuntu omnyama ohamba ngaleyo moto uyabuza uyithathaphi. Kodwa mbona elinye ibala lihamba ngayo uthi bayabusa abanye abantu.
Uyabona ukuthi isekhona lensila yokuthi uma ngabe omunye umuntu ephumelela kuba khona into ebhlungu ngawe. Khona into ebhlungu kuwe. Ayikujabulisi. Uyoze uhlangane noJesu kuyima ujabula. Mina ngiyamangala abazalwane ukuthi yazi uJesu uyayenza into oyibonayo ukuthi le ayiphumi kimi. Ujabule uzwe into eyikitaza enhlizweni ubona abantu bephumelela. Ubona angihlangene nempumelelo yakhe lo muntu futhi angizobenefita lutho ngempumelelo yakhe kodwa ngiyajabula nje yazi kumnandi ukumbona ephumelela. Uzumfisela ukuthi awusangathi sathi inkosi ungamqhuba umqhube kakhulu. Uyisho lento uyizwa ukuthi idabuka phakathi enhlizweni yakho. Ubona nje lento ayisaqhamuki ke kimi lento. Ayisaqhamuki kimi. Siqhamuka kulo ongiphethe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Singeke siyeke ukumbonga. Ngiyazi mina bazalwane ukuthi sonke sidlula ezintweni ezinzima. Ikhona into wonke umuntu adlula kuyo ayibuzayo ukuthi until when God. Othi noma usujabulile waqeda, wajabula wenza konke, kodwa meke yabuya le yanto leyana. Uyayibuza ukuthi kuze kube nini baba? Unomthandazo wento ofisayo ukuthi sengathi ungaphenduleka. Kunento oyibikela uNkulunkulu almost alipheli mhlawumbe usuku ungazange umbikele ukuthi hayibo Nkosi uzungikhumbule bonami. Nasi isimo engibhekene naso. But what is amazing bazalwane ukuthi uyazi ukuthi impilo iyaqhubeka. Ingaphenduliwe lo mthandazo iqhubeke kodwa impilo. uNkulunkulu engashongo ukuthi iqhubeke kodwa impilo. Ubona waphela lo nyaka. Hawu. Nalozayo waphela futhi. Hayibo. Wahambeka nje kwalokho ehambekile kodwa ayikakaphendulwa lento yami kodwa kuyahambeka nje. Futhi kuyahlekeka kuyajabuleka futhi. Ujabula uzukhohlwa ukuthi kambe kunento. Mhlawumbe ingenzeka izibuye mhlawumbe ebusuku usulela usucabanga ukuthi hayibo kunodaba olungakaphenduleki la. Kodwa ubangali ukuthi kwaphileka kwajabuleka ngahleka nami njengabantu bonke. Kodwa kunodaba lami olungakaphendulwa. Kunezinto ezama-sign empilweni yethu efanele sazi ukuthi uNkulunkulu uzwile. Obonayo ukuthi yebo ngiyathandaza, yebo ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyangizwa kodwa ayikakaphenduleki. Kodwa the fact that ukuthi kunezinye izinto ezingihlekisayo, kunezinye izinto ezingenza ukuthi ngiqhubeke empilweni, kusho ukuthi uNkulunkulu uyangizwa. No wonder uApostle Paul kwakuba khona izinto uApostle Paul naye ezazimhlupha. Ayethandazela naye zingaphenduleki. Kodwa elokhu iqhubekile nempilo. Athi kodwa yazi kunento nje eyive enyameni. Njalo lento ihlale njalo iphokha inyama yami. Kodwa yazi kuyaqhubekeka. Yazi kuyashumayeleka kodwa. Kodwa kuyakhulumeka ngothando lukaNkulunkulu olumangalisayo. Kuyakhulumeka ngothando lukaNkulunkulu olungenambandela. Kuyakhulumeka ngoNkulunkulu ophendula imithandazo. Ikhona yona lento. Namhlanje bazalwane ngifuna uku-encourage umuntu odlula esimweni esinzima. Odlula esimweni esingemnandi. Ukuthi hayi uyeza uzwile. Hayi uzwile. Uzwile. Noma lento ingakukhalisa kodwa azi ukuthi uzwile. Uzwile. Buka lezi ezisemaceleni eziphendulwayo. Ezinye zazo zange uyithandazele kodwa ziyenzeka. Ukuthi uzwile. Ya uzwile. The fact that uzwile
akuzwanga uma wakho nobaba wakho olimited obuya athi ngiyathanda ukukusiza kodwa anginakho kuzwe uNkulunkulu onakho konke and futhi lento oyithandazelayo hayi ngoba imhlula lutho ayikho ikhona leyo nto leyo yena angayiphephetha nje kalula ubala within a second ungahamba usukhuluma elinye igama uhamba uthi angikaze ngimbone uNkulunkulu nje fanele mesamba noNkulunkulu bazalwane sazi ukuthi sihamba nobani kahle sasihamba nobani kahle sazi noma singagibela umkhumbi bazalwane orokhayo ongemnandi uncomfortable ojika la ngafanele kujike khona uhamba la ungafanele uhambe khona kube ngazi ukuthi isikhathi uzoqhephuka kube ngazi ukuthi angizufika la ngifuna ukuya khona kodwa azi ukuthi ukhona yena azi ukuthi ukhona noma ngabukeka ngazi ukuthi lento izogwinya ngoba naba abanye abantu ibagwinyile funa ukunikeza isiqiniseko usho njengoDavid ngicela ukufela ezandleni zakho Nkosi uma kuthiwa khona into eyokugcina empilweni engenzeka empilweni yakho kuphele ngawo ukufa kufike la si results akhona ukuthi yasithini there's one thing engiyicelayo kuwe Nkosi there's one noma konke okunye ngeke kwenzeke kodwa ngicela ukuphelele ezandleni zakho ngicela ungafisa okwenja ngicela ukufisa kwendlalifa ngife ezandleni zakho ngife ngazana nawe ngingafi ngikuthuka ngife kabi ngiye la ngadalelwanga ukuya khona wonke umuntu khona into adlula kuyo bangcwele khona into edlula kuyo Ephesians chapter 3 verse 20 ngoba sonke bazalwane sidlule ezintweni ezinzima and futhi uthi umhlabele njalo Ephesians chapter 3 verse 20 man sicela Amen. Hallelujah. Bengicela umama Nkosi nimnikeze imic bazalwane ningathini so that sizozwa sonke. Ikhona imic. Nisixolele bazalwane sibekezelele. Lezi zinto ibuye ihluphe ngiyacela mama Nkosi ungiphindele mama kwabase Efesu 3 verse 20 kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kithi makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade amen amen ngokuba yena unamandla lo ositshelile ukuthi asocela kuye uNkulunkulu akasho ngisocela kubantu uthe asocela kuye mhlawumbe kwesinye isikhathi iphutha esisuke silenze ukucela kubantu esibabona ngazi ukuthi banakho esingenakho thina kanti ngokaNkulunkulu uNkulunkulu uthi
noma abantu babonayo babuke ngathi banakho ongenakho kodwa abazukusiza futhi abazukusiza isikhathi eside. The best way uma ngabe kunento oyicelayo kungcono ucele kuye. Ngoba kwesisikhathi ukucela kumuntu uzogcina usuyislave sakhe lo muntu loyo. Ngoba phela iBhayibheli lithe otshelekayo kumuntu ugcina eyislave salo atsheleke kuye. So uNkulunkulu akafuni ukuthi wena ube yislave sabanye abantu. uNkulunkulu ufuna ukuthi agcine uyindlalifa unjengoba unjalo. Kodwa ube yindlalifa edepende kuye. Ungafani nendodana yolahleko. Uthi uyindlalifa ube uyodla nengulube. Uphoqa uyihlo osezulwini. Because it's not about you. Impilo yakho is not about you, it's about him. More especially uma wayibiza ngegama lakhe, uba nomona ngegama lakhe. Wayibiza ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu, uNkulunkulu nomona ngegama lakhe likuwe. Manje uyafuna ukuqiniseka ukuthi uma ngabe ubiza igama lakhe, dependa kuye. And uNkulunkulu ufuna ukuthi udepende kuye ngoba uyakwazi ukuhlangabezana nezidingo zakho. Uthi yena uma ngabe epha akaphi ngendlela yomuntu. Akaphi ngendlela yabazali. Uthi meme ngipha mina uhlobo lwami inature yami uma ngipha ngokungaphezulu kokucela. Akekho umuntu ongapha njengoNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuyo uyocela izicathulo. Abone yena ukuthi ucela izicathulo kuphela kodwa uyawadinga namasokisi. Akunikeze namasokisi, izicathulo namasokisi. Because uNkulunkulu onjalo, uNkulunkulu opha ngaphezulu kokucela komuntu. Uma ngabe ufuna ukubona ukuthi lento oyitholile uyithole kuJehova, wayibheka ukuthi ucele wathini, wakunikeza ini. Uma ekunikeze nje lokho kwanele kulokho okucelile akakabuyi. Yazi uSolomon bazalwane wake wacela isimanga, wakwacela nje ukuhlakanipha. What that's the only thing that I'm asking, Father. Uma ungivulela leli thuba lokuthi ngicelani, mina ngicela into eyodwa, ngicela ungiphe ukuhlakanipha. Ngoba uNkulunkulu ophango phezulu. Wathi angizokunika ukuhlakanipha kuphela, ngizokunika nengcebo. Ngizokunika nefame. uNkulunkulu akasiniki, asicela isinkwa kuNkulunkulu bese sinikeze isinkwa, sicela isinkwa sinike neRama. Sinike noPoloni. Asinike no cheese. Asinike into ezikhala kahle. Ingakho iphutha lento yokocela kubantu. Iphutha ukucela kubantu. Uhana abazalwane wahamba wayocela kuNkulunkulu, wacela indodana eyodwa nje. Wacela indodana eyodwa. Ngoba uNkulunkulu uyabonelela, wabanika amadodana amathathu nezintombi ezimbili. Waba nezingane eziwu5 ecele eyodwa. uNkulunkulu akaphi ngendlela yabantu. Musu ucela kubantu, ucela kuye. Cela kuye. Naleyo nkosikazi owayinezikweletu, indoda yakhe yamshiyela izikweletu. Yathi simshiyele wathandaza wacela kuNkulunkulu ukuthi ayingenelela baba. Nazi izingane zami ziyathathwa la, zokwenziwa igqila. Ngenelela. Wathi uNkulunkulu ngiyangenelela mina. Wathi ngizongenelela uzukhathale. uNkulunkulu wamupha uoyela, wamupha uoyela kwaze kwaphela izitsha.
engazi ukuthi bazalwane siyayilimitha ezidingweni zethu mesicela kubantu. Ake siye kuNkulunkulu siyocela kuye. Ucela namhlanje, ucela nakusasa, ucela nantambama, ucela ekseni, ucela sonke isikhathi. Ulokhu uthe baba, khumbula umthandazo wami baba. Uma ngaphendulwa uwe, ubani oyongiphendula? Cela kubantu, abantu bayancikisela nento zabo. Abantu bayabala izinto zabo. Bathi umbona nje emile. Umbona nje emile. Yimi wonke lo. Umuntu uklemaza eklemene, ubusathane bazali, aklemene into angazange akunike zona. Athi yimi wonke lo. Ngesuthi angithengele yona, usebala nothai, neshethi, necathula, akahlangene nayo. Uhlangene nesuthi yena, umuntu unjalo ke. Uma wacela kumuntu nje, okwazi ukuthi uyifake enkingeni. Hey kungcono ucela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu noma esebenzisa umuntu usoye seyilungisile inhliziyo yakhe. uNkulunkulu uma bese ekuphendula ngomuntu. Sengisho uNkulunkulu mekuphendula akuphendule ngomuntu. Umuntu kaNkulunkulu ezokunika something athi yethu sobabili ke lebangazi abanye abantu. Weyikhipha wena ngoba uyifakazela yena akahlangene. Ngoba kube isandla sika uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu mabenika abazalwane. uNkulunkulu mabenika ngifuna abazalwane ukuthi noma sibuka isimo esidlula kuso noma isimo esibhekene naso sazi ukuthi this thing is nothing in front of God. Akenzi njengabantu. Akenzi njengabantu. Yazi bazalwane indlela uNkulunkulu anazo zonke izinto esizidingayo. Uthi celani noma yini. Bazalwane. Yini noma yini. Inoma yini oyifunayo ngaleso sikhathi. Kusho umdala weinsuku la. Kusho uNkulunkulu owenzile nganezinkanyezi. Kusho uNkulunkulu owenza umhlaba wonke. Elithi izwi lakhe isiliva negolide lingelakhe. Uthi noma yini celeni. uNkulunkulu akadlali ngathi bazalwane. uNkulunkulu akadlali ngama feelings ethu. Ngeke uNkulunkulu athi asicele noma yini. Bese phinde futhi yena angayiphenduli noma yini. Uthi noma yini iceleni kimi. Noma yini. Ngifuna ucabanga noma yini. Noma ngabe impilo noma yini. Noma unesidingo semali noma yini. Noma uthando noma yini. Noma indlela yokuphila engcono kunalo uphila ngayo njengamanje noma yini. uNkulunkulu la kakhuluma nabantu, ukhuluma nesizwe sakhe, ukhuluma nabantwana bakhe abagcwele yena. Uyabatshela ukuthi lalelani labantu abami. Emhlabeni enginibeke kuwo. Nezwe enginibeke kulo. Celani noma yini, musala ukubheka isimo salo. Bhekani umhlaba enocela kuwo. More than umhlaba enihleli kuwo. uNkulunkulu akumphathi kahle lento ukuthi sicele izinto ngokubuka ieconomy yalomhlaba. uNkulunkulu
kuyamjabulisa ukusibona siyocela ngokwe-economy yakhe. Mina ngiyazi bazalwane, sesikhona izinto esike sayithandazela. Ikhona into esike sayithandazela zangaphenduleka. Na manje ezinye zasuze wayikhohlwa nothi wayicela. Asame soyipheqa lezi zinto soyivundulula siyibona. Asibuyele emuva. Sithi kunento engazange iphenduleke la. Kunento engayithandazela ngo2020. Angikhumbula uyiphendula. Ngithi ake ngibuyela ngoyicheck ukuthi kwangeyona yini noma yini le. Uma kwakuyi noma yini kwenzekalani ukuthi ingaphendulwa. Kwesinye isikhathi into eyenza ukuthi uNkulunkulu angayiphenduli noma yini yethu ukuthi sino plan B. Hayi ukhona enye plan enginayo. Uma ngabe uNkulunkulu engayiphenduli nginayo enye plan. Bese uNkulunkulu esiyekelela kulawo ma plan ka plan B. Athi hayi akushayo u plan B ke sibone. Ukufrustrate u plan B uzukhohlwa. Iyahlupha abazalwane into yokuthi siye kuNkulunkulu kodwa sinelamanye amathemba. Ukuthi uma ungangiphenduli ukhona usibanibani engizotsheleka kuye. Ngizokhuluma nosibanibani uPamela uzokwazi ukungihlanganisela ngoba yena unayo iconnection yabona. uNkulunkulu bese ethi hayi ngoba usenayo amanye amaplan. Hayi awungishiye mina ngowuhlangabezana nalama plan akho. Sicabana lapho nje noJehova. Emthandazweni yethu sicabana lapho nje. Kube ngazi ukuthi uNkulunkulu wethu akaphenduli. If ufunda incwadi kaLuke chapter 18 verse 38, uBaptimeyu ngayibhala nje bazalwane ngeke ngiyifunda. uBaptimeyu bazalwane wayengenawo uplan B. Wayeno plan A. Wayeno plan A. Wathi uma ngabe ngimyeke dlula kuphelile ngami ngeke ngiphinde ngibone. Anginayo enye plan. Iplan enginayo yinye ukuthi uJesu mengimbebeza ngizwe. Lithi zikaNkulunkulu bazalwane wamemeza uBaptimeyu, wamemeza bamthulisa athi hayi uthule wena, awuthule. Lithi zikaNkulunkulu wayikhana ememeza kakhulu. Anginayo enye plan. Iplan enginayo eyokuthi lo muntu alizwe izwi la mama enzi adile nalesimo sami. Uma ngabe dlula anginayo enye plan. Lithi zikaNkulunkulu wamemeza. Lithi zikaNkulunkulu wezwa ubaba wethu osezulwini. Wezwa uJesu wama. Wathi ubaba lo memezayo. Wathi mletheni la. Awuyezi indoda enoplan A phela. Musu ukuthandaza ezif ngazi ukuthi no ukuthi siqala la kuwe bese mangabe ukuthi usahlela na ukungiphendula then bese ngibe khona la ngibamba khona ngibe busy kancane while usabhizi usahlela ukuthi uzongiphendula kanjani nini. Singamenzi njalo. Singamenzi njalo. Ngoba kusasa abantu bazomthuka lo uNkulunkulu wethu. Bathi lo hlala uthandaza kuyena kanti abazi ukuthi unamanye amathemba wena nomunye uplan, unenye plan. Iya kuyo uNkulunkulu futhi uma ungangiphenduli ngizokwenza njani? Uthangephi? Uthangephi? Uma ungangiphenduli baba, uthangephi? Uthangcele bani? Uthi zikaNkulunkulu ufuna incwadi kaJeremiya chapter 33 verse 3. Ngibize ngesikhathi sokuhlupheka bazalwane.
ngiza kuphendula. uNkulunkulu bazalwane uyasiqinisekisa ukuthi lalela uma ngabe umbiza uzokuphendula. Ngesikhathi sokuhlupheka uyazi uNkulunkulu zizosifica izikhathi zokuhlupheka. Uthi message zifikile lezo lalela musu ucabanga ukuthi angikho ngibize. Uthi ngoba kuloko okuhlupheka ngifuna indumiso yami kukho. Ngoba uthi ngibize ngizokuphendula bese unjani uyangithumisa. Psalms 50 verse 15, call upon me in times of trouble. I will deliver you. You will honor me. Uyabizwa uNkulunkulu. Awubazalwane, uyabizwa uNkulunkulu. Uma kuthiwa khona umuntu obizwayo, uNkulunkulu uyabizwa. Uyabizwa namhla ngihleka namhla ngikhala, uyabizwa uNkulunkulu. Musukuhlala ezimweni ongayithandi uNkulunkulu ekhona. Mubize uthe uzokuphendula. Uyabizwa uNkulunkulu. Uyabizwa uNkulunkulu. Ngifuna ukunigcizelela abazalwane ukuthi mekuthiwa khona into ebizwayo before ubize izihlobo zakho, before ubize omakhelwane, uyabizwa uNkulunkulu. Uyabizwa uNkulunkulu. Uyabizwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakwazi ukumtshela ukuthi ngila baba. Angazi ngiphume ngibheke ngaphi ngila kodwa. Angazi mekuthiwa ngiyanyakaza la kushonwa ngaphi. Engikwaziyo uthe wena baba ngokubiza ngekhathi enje. Wathembisa wathi uzongiphendula. Baba lunyu yinyi plan enginayo uwe kuphela. iBhayibheli bazalwane belisikhuzile lasiqaphelekisa lithi hey ungahambi ngokwakho ukuqonda. Ungancike okwazini kwakho. Ungancike kwi-experience yakho. uNkulunkulu akabe yisource yempilo yakho. uNkulunkulu akabe yikho konke kukho konke empilweni yakho. Noma abantu bengilahla kodwa ngiyazi ukuthi ukhona yena. Asho njalo uDavid athi umama nobaba ungilahlile kodwa uJehova wangithabatha. Lahlwa abantu abasenhlizweni, abantu afanele ngabayagona, abantu afanele bayakunakekela bakulahle. Ulahla abafowenu. Bathi nalo uNkulunkulu wakhe ayosiyeke phansi sini. Na ube nembuzo ukuthi baphumelela bona kodwa bengambizi lo ongabonwayo. Bebiza abanye uNkulunkulu kodwa baphumelela bona. Bakulahle. Bathi angeke size sikwazi ukukusiza, uyoze usizwe uye lo uNkulunkulu wakho omthandaza imini nobusuku. Buka thina sishona le kuhlangana izinto. Mbize. Njalo ungavumi nami baba. Kwesisikhathi bazalwane lesihlupa sisuke sibe too soft. Singabi radical. Sifuna amalungelo ethu. Sithi baba ungavumi nami. Angiyamukeli lento eyenzeka la ekhaya. Lento yokuthi amakhosi ahambe ngeenyawo. Ingceku igibela amahashi. Angivumi le nto. Angivumi ukuthi la ekhaya isource yokuphila kuba abanye aboNkulunkulu. Ngivuma ukuthi la ekhaya isource yokuphila nguwe kuphela. Kufanele kufike la bazalwane isicasula isinenga into yokuthi uNkulunkulu wethu kube ngazi ukuthi akekho. Fanele kufike izathu la kufike isikhathi la isicasula ngempela isinenga into yokuthi uNkulunkulu wethu esimthandaza insuku zonke kube ngazi ukuthi uthuli.
Kufanele uNkulunkulu asifake izibonkolo bazalwane. Into enqabayo ethi lutho ukhona uNkulunkulu uzophendula. Asingahambini sihlaleni ukhona uNkulunkulu uzophendula. uNkulunkulu kaElisha ngeke athule nje obhali bechanasela. Hawu bazalwane, ke sinqabe, ke simtshela uNkulunkulu asiye esibhedlela ke this time. Angiyidokotela nje, ngifuna ukube uwe uphilisa mina this time. Ake ngilethe ubufakazi, ngifuna ukuletha ubufakazi manje. Ngilethe kubantu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ungiphilisile. Angiyamkeli lento ukuthi indalo kuzofanele kuyiwe ebhedlela. Ube uNkulunkulu weBhayibheli. uNkulunkulu ohlala eBhayibhelini. Muhle mabe simfunde eBhayibhelini. Akamuhle yini mangabe efundwa kimi ngibe incwadi ebhaliwe. uNkulunkulu ohlala ngaphakathi kimi abe incwadi ebhaliwe. Ibhalwe ifundwa abantu bonke ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila. Abantu bewazi ama weaknesses ami, bazi ukuthi ayikho into engiyiyo, angiqualify ukwenza lutho, kodwa uNkulunkulu enza umangaliso wakhe angiphakamise. Abantu baze babone ukuthi hayibo ukhona uNkulunkulu walomuntu, siyamazi thina, akaqualify ukuba lapha, kodwa ngenxa yalo uNkulunkulu wakhe usekhona lapha. Akasibe radical for God. Singabi too soft bazalwane. Futhi siyeke lento ukuthi sihambe ngesystem yalomhlaba. Sihambe ngesystem yasekhaya ezulwini. System yalomhlaba ithi awukwazi ukuba kwenye indawo ngaphandle kokuthi uzwane nobani. System yalomhlaba ithi gwaza ukuze izinto zakhe ziqonde. Isystem yalomhlaba ithi uma ungantshontshi awuzuya ndawo. Fanele kufika isikhathi bazathi siba radical sithi no. Hayi khona uNkulunkulu. Hayi khona uNkulunkulu. Yazi bazalwane Niniva bazalwane. uNkulunkulu eseready ukulibhubhisa wathumela uJohn. Wayale uNkulunkulu wamlanda. Washona khona. Isizwe kaNkulunkulu uJohn walitshela iNiniva ukuthi uNkulunkulu uzolibhubhisa. iNiniva bazalwane lalingamkhonzi uNkulunkulu. Kodwa bazalwane lazithoba. Hawu Nkosi yami, lazithoba, lazila ukudla for 3 days. Likhala kuJehova. Lithi sizwele baba. Uma singazwelwa uwe ubani oyozwela. Sesibayekile uNkulunkulu ngoba siyabona ngeke basilekelele la. Sesiza kuwe kuphela. Sicela kuwe kuphela. Lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane iNiniva uNkulunkulu walixolela for 70 years. iNiniva li-reach. For 3 days lithandaza nje. Licela uNkulunkulu alithethelele. Cela uNkulunkulu angehlisi ulaka lwayo lukuyo. uNkulunkulu ngibeka uNkulunkulu owenza nongaphezulu kokucela komuntu. Laba reach iNiniva for 70 years. Orlando 3 days nje we fasting. Athi uNkulunkulu uma abantu bami bezithoba befuna ubuso bami ngizobezwa besekhaya ezulwini. Ngikhulule isizwe sabo ngiphilise yonke into yabo. Siyamdinga uNkulunkulu bazalwane. No. Siyamdinga uNkulunkulu asisize. Sibe radical. Sifuna into zethu. Hawu ake sambe nathi soshaya itotoye emthandazweni bazalwane. Ke shaya itotoye emthandazweni sithi kunezinto esizifunayo la. Sinamalungelo ethu esigawatholile. Abantu basemhlabeni bayeshaya itotoye befuna amanzi. Thina ke soshaya itotoye emthandazweni. Sisothi Jehova wethu sinento esifunayo la. Tshela ingane qoqa ingane bathi bami shaya itotoyi namhlanje kuyafiwa. Wonke umuntu akabhala iplaque card yakhe asho ukuthi sifunani kuJehova. Wonke umuntu singena emthandazweni. Wonke umuntu ungena ezireni ukudla. Soshaya itotoyi kuJehova. Sizothi sinedingo zethu la. Asikwazi ukusafarisha lekhaya kunoNkulunkulu ongaka.
uNkulunkulu akasize sibe nolaka. Singa-accept isimo. Sithi asiyifundi lento la ekhaya. Asiyifundi lento la ekhaya. Yazi nami lento iyangidla ke manje. Nami sengiyacikeka nje. Sekunento ezingicikayo nami engiyibuka lapha ekhaya uthi hayi. Ngathi uzongidina lento ukuthi njalo mekuphela inyanga kube khona into kube ngathi ukuthi kuba ngcono mekuphela inyanga iyangidina kwalona. Sengidinwa ngoba sengiyila. Isiyangidina manje siyangidina. uNkulunkulu bazana ake sifake ibonkolo sidinwe. Isicike nje lento, isicike. Mekuthiwa khona ungeke uya kundaba ukuciwa abantu akucikwe ile situation. Lo bhekene nayo. Uthi ngicika ngoba manje uNkulunkulu wami usedilile nayo. Manje ngicela ukuthi yini indaba ngenzeki. Kanti ngithemba yena yedwa. Ngicike. Icike nje. Yazi yabona into emicika. Siyazi ngicika ngifuna nokukhuluma nangayo lento. Indlela engicika ngayo. Ngifuna nokuyicabanga. Sicike isimo obhekene naso. Sicike isimo esithuka uNkulunkulu wakho. Esikubuzayo ukuthi uphi uNkulunkulu wakho bekunje. Sicike leso simo. Sicike. Singabe too modern. For ama situation uNkulunkulu ekhulumile ngawo wathi lalana nocela kimi ngizonizwa. Uma ngabe ethe uNkulunkulu asicele kuzosizwa, why fanele manje kube khona ngathi uthi uNkulunkulu konke angayishongo. Icika nje impilo yakho ubone lokho njalo mina ngilokubuyela esonweni. Lokubuyela njalo kulesi sono. Njalo lento angiyifuni kodwa manje lokubuyela kuyo. Ayicike. Ngifuna ukuphila ubungcwele mina. Ngifuna nami ukuthi mekuthiwa umntwana kaNkulunkulu uthiwa cha impela siyambona. Uhluke kwabanye ogogo, Ucaca uthi isigogane sinoJesu. Yabona? Ugogo noJesu. Bogogo ngadondolozeli. Uthi hayi nami ngohlanganisa 100 manje. Usemusha ngathi hayi ngaqala phansi umuzi mina phansi. Baguga abantu ba 40 years, baguga abantu ba 50 years, ubagugi wena uno 8. Usibabuza abantu abamini inkinga yenu. Naguga nibancane kwenze njani? Ngoba manje lo Jesu uyangenza mina. Yazi ihluphe nje lento ukuthi baba ngiyaba lento yokuguga lokuguga hawu ngifike ngishaya u50 nje kuze kuthiwe yitshitshi. Kuthiwa leli itshitshi. Abantu kuze ngimangala uNkosi indoda yakhe imangala indoda ukuthi hayibo imangala imali indoda yakhe ingazi ufa yenze njani. No Abraham ukwenza kanjalo bazalwane. Wamanga ukuthi unkosikazi omuhle kanje into engizoyithini. Wahalelwa amanye amadoda. Yazi yathi inkosi hayi animbetheli ufuna ukumshada kwakhuza uJehova. Fanele kube njalo bazalwane. Umkame ngibuka nje athi leli phungu Jesu ngizolithini. Singagugi. Ngenzela ukuthi sinqabe bazalwane nathi, sinqabeni nathi. Ngenxa kaNkulunkulu wethu sihlanqaba nathi, asifuni nathi. Sisho sokwaba ukuthi hayi hamba mnyaka ngokufica phambili, awungiyeke kancane awuhambe. Iyangihlupha mina bazalazi, iyangihlupha ukuthi nje angazi noma abantu nje abangakholwa nabangamfuni uNkulunkulu nginakho ukubabuka. Kunebandla sasikhonza kulo lapha ekhaya, ibandla lasekhaya. Sasikhonza kulo ka-A bazalwane kwakufike kube yisonto lasekhaya. Bese kuthi eceleni bese kuba khona itavern. Eyayingihlupha le nto bazalwane. Etavern baza hayi mufuna ubona imoto. Mufuna ubona imoto. Olunguza ngewindi esontweni ubuka ukuthi wow etavern ziyabuya imoto ayikhona. Hey
kunomzalwane oyinemoto ephushwayo yazi futhi inkosi yami ngayicela ngathi ngiyifunde le nto mina kunomzalwane onemoto ephushwayo esontweni uma siphuma sifale sophusha imoto yakhe iduma and lesontela kukho imoto kodwa muye tavern zikhona yazi ubuka ukuthi yazi lana ngangisemncane ibuka kodwa la ngithi ayihlangani kodwa lena uNkulunkulu nje siyamthandaza nje kodwa uNkulunkulu uthi unesilver negolide why pho lingaveli ngala livela ngala ngoba mangase sithi kulabantu wozani kuJesu woza bangathi omeko ngazosihluphekisa thina bazalwane asafuneli ukuthi sibe yigwili sibe nezimoto ezinhle sibe nemizi emihle asafuneli lokho sesifuneli udumo likaNkulunkulu manje sesidlulile lapho uma sithenga imoto ezinhle asayithengeli ngoba ukuthi sifuna ukuhamba ngeimoto ezinhle basibone sesenzela udumo likaNkulunkulu bambone lo uNkulunkulu wethu ukuthi ayisuka mani ukhona noma uyongena esitolo nje uyothenga ingubo yakho awuyibuke uthi ungayibuki ngehlo lokuthi sebengibona uyibuke ngokuthi ngehlo lokuthi uNkulunkulu uzokhazimuliseka ke la ngizothenga igqokile ayi bambona uJehova engihamba naye madoda bambona uNkulunkulu engiphila naye madoda bambona ukuthi ayikhona lo Jehova noma sidayetha senzela ukuthi imizimba yethu ishepheke for the glory yabona noma uma ngabe ukuthi mhlambe ubona imizimba mhlambe ukuthi iyanqaba ukuthi sidayethe ube chubby nje for God ubothi hey lo chubby yazi nje yazi umkhulu yena kodwa hey uchubby hey ubukhulu bakhe bumnandi buhle buyahaleleka noma umncane ngomzimba ungabi mncane lokho okudatshukelwa ube mncane lokho ukuthi wow wamuhle uNkulunkulu wethu abaza ake senzeleni uNkulunkulu yezwa lonto leyo senzeleni uJehova wethu singazenzeli thina sesidlulile lapho akusisebenzelanga ukwenzela thina ake sifuneni ukwenzela uJehova wethu sithi baba lezi zinto esizicelayo asisayiceleli ukuthi basibone no sesidlulile lapho sesicelela ukuthi mebesibona bambone uNkulunkulu engikholwa uye futhi musu ungangenzeli into ebonakala ukuthi ingangamandla ami bazobona ukuthi yimi ngicela ungenzela into engaphezulu kwami into engachazeki musu ungenzela into engangamandla ami ngiyifuna kuzothwa yimina kuzothwa kufanele hayi indoda iyasebenza ayibona indoda iyasebenza hayi indoda inemali hayi ayibona indoda inemali hayi angifuni unganginiki le nto unganginiki ayingaqhamuki ngesandla sakho leyo engangamandla ami iyekele kumina ngizodila nayo ngoba ingangamandla ami ngifuna le abazothi bonke abantu bathi hayi siyamazi uyishinqibi ayikho into enhle angayenza lo kodwa sesimangaliswa ukuthi yena wansonto bekwenze njani ngoba siyakwazi nebackground yakhe ayimvumeli ukuthi angaba la simangazwa ukuthi yena kubo bonke abantu yena safuna sichazele kahle ukuthi wenze ngani na uhlule kumane uqala uthi hey bafowethu umusa kaNkulunkulu Twaya kahle siyeka isho ukuthi wenze njani ukhulume nobani uthi angazi ngizothini mina umusa nje kaNkulunkulu mina ngithi ngibheka uNkulunkulu lezi zinto azenzayo ngibheka imthandazo engiyithandazile kwayona imthandazo ayifiki kulento uNkulunkulu angenzele zona mina ngithi ngibheka ukwenza kwami okuhle mina ngithi ngiyaqalaza ngiyaphenya ukwenza kwami akufiki kulezi zinto uNkulunkulu angenzele zona
ngifuna abazalwane sifike lapho ke manje. Sifike lapho manje. Sifike lapho. Uthi angithandi lento, angithandi. Angifuni lento. I'm not a beggar. I'm not a beggar. Ngiyanqaba. Abazalwane sinqabe, uzunqabe ngisho uvuke ekseni unqabe. Uthi angifuni lento. Angifuni into engakukhazimulisi. Angifuni. Uma ngabe ukuhamba kwami ngenyawo kungakukhazimulisi angikufuni. Nami ngifuna ukudrive. Hayi ngoba ngithanda ukudrive, ngifuna nje ukuthi wena ukhazimule. Bambuthe lo babakazi, ubani? Hayi. Usijikele nje. Sesimona namhlanje useya drive. Sesimona namhlanje useya extend umuzi. Hayi kwenze njani kuba ubani? Ya uNkulunkulu akaphuma kuma newspaper manje. uNkulunkulu akaphuma kuma newspaper ukuthi nangu uNkulunkulu wabebenzela izimanga bo. uNkulunkulu wethu akakahletshwa omakhelwane. Omakhelwane ke bahlebe ngalo uNkulunkulu ukuthi hey uNkulunkulu wakhe veyisimanga. Hayi. Hleba omakhelwane ethi uNkulunkulu wakhe veyisimanga. Phela ngeke ngababiza ngathi ake bezothandaza ke sibabone. Bafika la bathandaza ingane yaphila qingqo. Angimazi noNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu wabo hayi. Ungamlokothi uNkulunkulu wabo. Nofuna ukwenza ukuba khuzwe abantu. Hey! Lalela ke. Ungayi lapha kiwa. Uyofungena. Akadlali uNkulunkulu wabo, akadlali ngempela. Umbuza la kimi. Wonke umuntu ofuna ukudlala nje nofuna ukuyitestela imithi yakhe uza la kuthina uyayitestela abone siphihlike sibe into ongaza hayi bazalwane mina ngivumi lento. Angivumi mina lento. Ubiyele uzubiyele nezingane zakho. Uthi hayi ke zami. Hayi zami. No hayi zami. Noma zingaba namakhanda amakhulu kodwa hayi zami. Singisho ukuthi bezeyise amakhanda amakhulu kweyisi. Hayi zami. Unqabe nento ebiza igama lakho. Awunqatshiswa yini, unqatshiswa ukuthi lo uNkulunkulu manje lo uNkulunkulu manje ukhona. Manje angifuni uNkulunkulu athukeke. Ngikhona. Uma ngabe uNkulunkulu efanele adumiseke akadumiseke ngami. Uma kufanele uNkulunkulu bambona abantu bambone ngami. Bese lithi lapha egcineni mamnkosi awungifundele. Oqale futhi qaleni khona indawana engifuna lapha egcineni. Kwaba Ephesians 3 Verse 20. verse 20. Yebo. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesiqondayo Yes. ngokwamandla asebenza kithi. Ah, Makube kuye. Nje lapho nje ngokwamandla kanjani? Asebenza kuphi? How? Lamandla asebenza kuphi bazalwane? Uthi uNkulunkulu awuphinda mamnkosi awulizwe kahle ngifuna ulizwe kahle. Uthini mamnkosi? Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu Yeah. kunakho konke esicelayo nesiqondayo. Yes, yena angithi yena unamandla okwenza lezi zinto angithi qhubeka ke mamnkosi. Ngokwamandla asebenza kithi. Hayi. Asiyikude siza la. Indaba ila. uNkulunkulu usaqeda. Isikithi lento. Lamandla lawa alakithi. Asebenza lakithi. Uma sicela nje asaye ezulwini siza lakithi. noNkulunkulu akayi ukuthi umanezela kuwe afike akhiphe la kuwe. Ngoba lamandla asebenza lakithi. Silupheka negolide nesiliva nje sibona. Ingcebo yonke uNkulunkulu uyiseyidepositile lakithi. Yonke into uNkulunkulu
yonke into esiyidingayo eyisidingo sethu uNkulunkulu yena uthi mina ngazi nisafunani kumina bese ngiyaqeda ilapho kini leyo nto ngamandla asebenza la kithi yazi bazalwane uMose wathi eyokhipha abantwana bakaIsrayeli wahamba nabo uthe mengabe ehlangana nolwandle olubovu wacabanga ukuthi lapho uNkulunkulu khona into entsha azoyenza wathi hayi uNkulunkulu yona leyo nduku leyo yona ithi yona ngayo ayikho into entsha engizokunika yona same road uNkulunkulu usaqedile uNkulunkulu walibona ulwandle olubovu waqeda wamnikeza uMose induku wathamba nayo ke uthe mayehlangana nolwandle olubovu wathi hayi hawu umsaza kimi thatha leyo nto yona leyo nduku uthi nje ngayo yona leyo nduku wayiphonsa phansi yadlinya yaphenduka inyoka yadlinya angiyi kude ngizala kuwe uma ngizophendula ngiyi kude ngizala kuwe uma ngabe uthandaza awunqa ukuthi angikwazi ukuhlupheka nento sezila kimi uma uthandaza ungacabanga ukuthi ungalokhu ubheke ezulwini bheka la kuwe uthi inkosi khipha la khipha hayi kude khipha la kimi ngoba lamandla asebenza la ngakumina makhulu lamandla asebenza ngala kumina into zonke usuyideposite kimi uNkulunkulu akazi uqala phansi Philippians chapter 4 verse 13 I can do all things through him who strengthened me. Revelation chapter 3 verse 20 uthi uJesu ngime eminyango ngiyanqonqotha ngekhathi singakasindiswa kusashunyelwa ivangeli uJesu beme enqonqotha kwafika isikhathi samamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wangena enhlizweni zethu waphila kithi ayisekho ke enye into oyokuyicele ingaphendula ngoba ila kuwe ayikho into oyokuyicele ingaphendulwa ngoba ila kuwe mina bazalwane angikaze ngimbone umuntu onemali yesinkwa akhathazwa ukuthi isinkwa sikho kumkhathaze lokho kuchaza manje anginaso isinkwa nangu 20 rand wesinkwa awubambe kanje u20 rand wesinkwa akhale kumkhathazi azabe neanxiety ekhalisa ukuthi isinkwa sikho kodwa nansi imali yesinkwa senza njalo phela thina senza njalo ngokwaleli iBhayibheli lithi lento singaphakathi kithi iyamandla asebenza phakathi kithi amakhulu manje sitetema nawo lamandla no one uNkulunkulu esikhuza ku chapter 4 Philippians chapter 4 verse 6 to 7 uthi ningakhathazeki ngalutho ngoba uNkulunkulu yasenginikile asekho isikhathi sokusidingo sokukhathazeka asikho isidingo sokukhathazeka ngoba sekukhona kwesisikhathi bazalwane sikhathazeka kube ngazi ukuthi ukukhathazeka ikona kuzosinika isolution we spend more time ekukhathazekeni than to spend more time in prayer ngokukhathazeka we embrace ukukhathazeka kube ngazi ukuthi ikona ukuqhamuka nama solution you spend time ukhathazekile and mouse ukukhathazeka kubhlungu ngoba kuyagulisa uzolala esibhedlela
ngokukhathazeka. Uzuphathwa ikhanda elingapheli ukhathazekile. Kuzokusiza ngani ukukhathazeka? Ake sivume, ake sithi okay kulungile. Ake sithi unayo lenkinga onayo. Usuthandazela uNkulunkulu akaphenduli. Manje ucabanga nini ukukhathazeka kuyakuphendula khona kona wathi hey bazalwane mhla ngikhathazekile ngakhathazeka hey bazalwane ukukhathazeka eve kuyisibusiso kwa uNkulunkulu yazi kwa ukukhathazeka kwamanje kwangiphendula emthandazweni wami. Bonke abakhathazekile baphelele ezibhedlela baphelele emathuneni. Kunezinto nje ubona noma ngingazenza zingisizi ngalutho. So kungcono kumane ngiyiyeke. Ngoba noma ngingakhatha azingiphenduli kulokukhathazeka engikona, azingiphenduli. Azisho nokusho ukuthi asithini, siyayizwa le ndaba yakho. Ey yazi man, kodwa awuyiyekele kuthina sizobona senza. Uzolokhu ukhathazekile nje ngayo. Ikhona yona. So kungcono manje uyiyeke indaba yokukhathazeka. Sungamane ubone ezinye izinto ke, kodwa kuyeke ukukhathazeka. Akuzi nesolution ukukhathazeka. uNkulunkulu bazalwane uyasikhuza ukuthi ningakhathazeki azindaba alutho bazalwane. Lento yokungabi lento alutho. Nalento yanoma yini. Izofanele sibuye sivakashele lento. Sibuye sibheke ukuthi yini alutho. Yini noma yini. Sifune la izwi likaNkulunkulu. Kuthi yini alutho. Ngoba phela iBhayibheli lithe ziningi inkathazo zolunguleyo. Kodwa uNkulunkulu wenze njani? Kumane kufanele ukuthi ayikho. Alutho. Uma khona uNkulunkulu. Into engekho uma khona uNkulunkulu. Ukukhathazeka kukho uma khona uNkulunkulu. Into ezikhathazayo zikhona. Kodwa manje lezinto ezikhathazayo zikhona nje zidala ukukhathazeka. Manje uNkulunkulu uthi lalelaka uma ngabe kuukuthi mina ngikhona ukukhathazeka kuzoba bikho. Kusho ukuthi uNkulunkulu odila nesource elethe ukukhathazeka. Kunezinto efanele ungayihlanganisi nje nazo. Akuzona ezakho awuhlangene nazo. Thatha izinto zabantu. Uzozenza ezakho. Ukukhathazeka kuyonto yakho nje. Awuhlangene nje naleyo nto leyo. Webazalwane, khona le lithiwe you mind your own business. Angihlangani. That is not my business. Into zabantu leza angihlangani into zabantu. Uyinqabe, angisho ukuthi uyinqabe ngoba unamandla. Ngisho uyinqabe uzwe ukuthi ziyangidonsa zinto. Uyinqabe ukuthi angizi. Ithi uyeze ukuthi hayi lutho angizi. Ithi hayi lutho angizi. Angizukhathazeka lutho. Ithi ngqondo hayibo asiyeni khona. Ila sifike sibe comfortable ukuhlala khona ekhathazekeni. Uthi lutho angizi. Hamba wedwa. Uthi mina nendlu yami siyamkhonza, mina nomzimba wami siyomkhonza uthi angizi. Khona into efanele inqatshwe uzuyinqabe enyembezini ukhala uthi ngiyanqaba angizi. Ngoba zikusiza ngalutho nje lezi zinto. Hey ibuhlungu indaba yokukhathazeka. Yabona ukukhathazeka kufana nesihlahla. Yabona isihlahla bazalwane. Uma be sihle nje sile. Mase sasondela endlini isihlahla. Asizi nokuhle kuphela.
sihle nje silapha kude wasitshela nje eduze nje siyashintsha qala kuba iproblem ukukhathazeka kuhle kulapha kungasondeli la ungasondela endlini yami ngoba manje isihlahla uma sisendlini siba yi-expense manje ukuwa kwamahlamvu azo it's my expense and nempande zazo bekuyimpande zizinhle impande ngoba zibamba umhlabathi kodwa manje ngoba seyiseduzane kwendlu seyiqhumisa ifoundation kona amacembe abo bemahle ukuthi asithe elangeni kodwa manje ayangithinta manje uma ngabe sezovuthuke ewela phansi sefa ngiwaqoqe ngihambe ngowalahla aseyi-expense manje kimi ukukhathazeka kunjalo ke ukukhathazeka kuza kuwe bekade kulapho ku right uma kuza kuwe kuzoba yi-expense and futhi kumbe ukukhathazeka ngoba kuqhumisa ngisho ifoundation ukukhathazeka ungacabanga uthule kuhleli ukuthi kuyakhuluma kubuza ngalo uNkulunkulu wakho ukuphi mekunje yabona lento kaNkulunkulu wakho yebo yena phela yebo umdala futhi ukukhathazeka eve kubhlungu ngoba yakushumayeza kuvumelane nawe ube uyijije khona lapho hayi phela uNkulunkulu khona impela hayi cha impela umdala wezolutha hayi muhle uNkulunkulu kodwa hayi wena ngathi uyakulungela wena yebo bani yeso bani ngiyababona obani uqinisile obani hayi cha no sibani uyayibona nje ukuthi hayi ingonyama zomndeni kaJuda leziyana hayi kodwa wena wena utsahlulwa ukuthi awona sahlulwa itithe nje itithe akushumayeze kukushumayeza ukukhathazeka uzuba uthi yazi le indawo yokuhlala la I don't deserve ukuphuma ngaphandle kwaleli gumbi leli lokukhathazeka kukushushuzele bazalwane ayikho into uNkulunkulu ayikhuza nje just for nothing yonke into uNkulunkulu ayikhuza uyikhuza ngoba unesizathu uyikhuza ngoba uyazi ukuthi it's not good for you into ebhlungu sengiyaqeda bazalwane nifuna ukusukuma kancane nithi ukuthi nise right anifuna ukuthi ni right nihleli phansi ni right anifuna ukusukuma ni right ni lapha siyabonga ungabonike enye into ke njalo enye into bazalwane esihluphayo sicela uNkulunkulu ngazi ukuthi sicela kubaba enye into esihluphayo ukuthi uNkulunkulu esicela kuye asazi ukuthi ubaba wethu kahle kahle ayikho into engangilimaza ayikho bazinto engangilimaza njengokubona izingane zami ziyocela kubaba ka next door ngikhona mina leyo nto ingangigulisa ngempela abazalwane ingangigulisa okwangempela hawu ngikhona ngibona izingane zami zikhathazekile ziworried ukuthi ziyofunda kanjani esikoleni zikhathazwe yilokho ngikhona zithi hey manje hey angazi ngizokwenza kanjani indaba yokuregister anginayo imali uhlangana naphi yazi futhi ngamane ngimshaye ngempela kuhlangana naphi naleyo nto cha uthi bengicabangela nje ngibona ukuthi Nkosi yami uqakekile hayi ucabangela mina that's what we do thina masicela uNkulunkulu sicela ngazi ukuthi nje
kusama uyixakekele hayibo uma ixakekile uhlangana naphi wena uma sicela uNkulunkulu sicela kuBaba he's our father ukuthi unakho noma angihlangani mina ngicela kuBaba mina asingaceli singathi sicela kwindoda kamakhelwane nje ezosenzela ifavor futhi yazi uNkulunkulu bazalwane indlela lento angayifuni ngayo uthi nina obaba benu nina amadoda angakholwa nina amadoda angakholwa uma ingane zenu zicela ufishi aninikeza inyoka uma icela isinkwa aninikeza itshe uthi how much more mina uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu othembekile onakho konke indlela uNkulunkulu angayifuni ngayo lento yethu esiyenzayo kumnandi nje yazi bazalwane uzuyibona ngempela lento yokuba uprovide uthi uNkulunkulu uyena oyideposit empilweni zethu kumnandi ukubona ingane yakho izocela kuwe I feel offended unless ke ukuthi ke shwele Nkosi kodwa nje sengisho nje uma uhleli kahle inhliziyo yakhe ihleli kahle noNkulunkulu awubi offended ukuthi ingane zakho zocela and ukucela kwabo yazi kuyakujabulisa usuyibuze yini ngijabulisayo la ngophela manje lo ukuthi ufuna le kodwa manje yazi ngiyajabula kodwa yazi ngiyajabula ukuthi ingane zami ziyazi ukuthi kuphi lapha ayicele khona uzujatshulisa ukuthi yazi zicele into enginayo anginama excuses nje ngizobanika nje kahle uja uma wena umuntu wasemhlabeni ukwazi ukujabulela leyo how much more uNkulunkulu yini senzenza ngcono thina kunoNkulunkulu sazenza ngcono thina as if ngathi thina singcono kunoNkulunkulu thina sithanda kangcono kunoNkulunkulu thina we are too holy kunoNkulunkulu zesingane siyajabulela siyafuna ukuyiprovide sisebenzela zona kumnandi futhi ukubabona bephumelela sibanani kumnandi futhi ukubabona benza izinto ezithize asifuna ukubabona bexakekile why singacabanga ukuthi uNkulunkulu naye ufisa kanjalo kithi mina to your surprise kwalo muzi wakho lo wawenzela ingane zakho lo muzi wakho ngekhathi wakha nje ngekhathi wakha wawunazo kuwe ubaba ongizalayo wayihlala njalo esifundela into athi abo abantu bami ikini la abona uanti ke babe nakho ukuthatha advantage babuye bashaya yabo ubaba bese imcasula lo nto ukuthi uyishaya kanjani izingane zami kubo yabo manje thina siyabahlonipha ke uanti ngoba abazali babesho manje bebeshayile isikhaleke bese ubaba abuka ukuthi hayi yini kwenze njani ayizizo anti ungishayile ayi baba mana dini ubaba ababa sibizi athi angisho ukuthi ni right ni wrong kodwa ikini la yini labo anti mabenishayile ningangitsheli mina ngoba ikini la uma ngabe uanti enishayile uanti ukhona la temporary kusasa naye uzohamba yekubo noma aye kwakhe nina nihleli la yini abantu ngangitsheli mina hayi baba athi ngifuna ngingaphinde uma ngabe khona into enganiphethe kahle la ekhaya ningitshele niyangezwa yebo baba hey angifuni umuntu ozokudlala ngani ikini la esiphume nathi sikhaya la isekhaya la ubaba abiza uanti ngale kamereni balungisa bakulungisayo uyomona uanti sihambe esechobozela abantu mhla sona futhi uanti yomuza ethi ngizomtshela ubaba wenu sithi hayi sekhaya ke la thina nje usathana uyayigendela la kithi uthatha siphonsele sikwamukele futhi lokho sivume bazalwane sithi hayi impilo nje
and uNkulunkulu ayimphathi kahle leyo nto leyo. Bazalwane, yonke into efanele siyenze manje fanele siyenzele uNkulunkulu, sikazenzeli thina. Uma singavumi ukuphathwa kabi izimo ezithize, asenzeli thina, senzela yena. Ngoba iyamhlukumeza lento ukuthi ngiphatheke kabi. Fanele ngombikela ngithi baba wethu osezulwini, ngiza kuwe njengobaba. Yona ibhlungu lento. Ibhlungu. Ibhlungu lento esenza uNkulunkulu, ibhlungu. Ibhlungu. Ibhlungu kwangampela, serious so. Ibhlungu lento yenza uNkulunkulu. Lento ongambikela ukuthi awusebenzi, ibhlungu lento yenza kuyena. Lento ongamtshela ukuthi uyagula, ibhlungu leyo nto leyo kuyena. Ayimphathi kahle. Ibhlungu lento ukuthi uswele. And futhi wena uyayi-accommodate lento ukuthi uswele. Uthi impilo lento ethi uswele. Ayimphathi kahle lo uNkulunkulu wakho, ayimphathi kahle uyihlo osezulwini. And very serious so. Ayimnandi kuye. Noma ungasazenzeli wena, enzela yena. Mhlawumbe wena kuyakwanelisa lokho ukuthi unje. Kodwa yena kuyamfrustrate ukuthi unje. Noma ngabe khona into oyicelayo, ungabisayicelela wena, icelela yena. Kusengenzela igama lakho Nkosi. Ngoba wonke umuntu, yazi mina bazalwane, I relate le nto le bazalwane, because kungangifrustrate ukubona uNkulunkulu osithanda ngothando olupheleleyo. uNkulunkulu wasinika uJesu singamcelanga ngaze simthandazele. Wasinika kodwa uJesu ngenxa yokuthi uyasithanda. Uthi kithina yena unamandla okwenza ngaphezulu kokucela kwethu. Sengisho lo uNkulunkulu mina owakunikeza uJesu wakupha mahala ngoba ungeke uze uma-afford uJesu. Wakunika wayisipho. Azathi uIsaya makabonga uNkulunkulu ngesipho esingakhulumekiyo. Uma uNkulunkulu akwazi ukusipha isipho esingakhulumekiyo, ucabanga ukuthi angahlulwa yini kulezi zinto zakho oyidingayo? Angahlulwa yini? Ngicela sisukume. Asingamenzi njalo uNkulunkulu. Asingamenzi njalo. Asingamenzi njalo ubaba wethu. Asinqabeni for his name's sake. Izathu sakho konke esikudingayo uye. Noma ngabe ufuna imoto enhle, izathu kube uye. Umcele futhi noma uyayithenga uthi Nkosi angiyifuni le yokusuka ku point A uye ku point B. Ngifuna lezo lethu udumo kuwe. Ngicela ungiphe into engaphezulu kwamandla ami. Ngicela isipho esiqhamuka kuBaba, nami ngiyibona ukuthi lesi sipho siqhamuka kuBaba. Ibe intshumayelo kimi lento engiyifunayo. Ibe intshumayelo kimi mawufuna imoto, ibe intshumayelo kimi le moto. Ukuthi uNkulunkulu engimkholwayo uyaphila. Nanomuzi enginawo ube intshumayelo ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo uyaphila. Lisizwa uNkulunkulu ofuna ukuhlakanipha makakucele kuye.
Sihlakaniphise Nkosi. Sihlakaniphise Baba. Singagcina ukuhlakanipha kwasemhlabeni. Sihlakaniphise nje si understand imibhalo. Sikubone ukuthi ubani wena kithi. Sikubone ukuthi ubani kithi. Singahambi sikuneka. Sineke igama lakho noma ikuphi. Ngoba manje lezi ingane ezikhulayo ziyambuka lo nkulunkulu wakho. Zisho uNkulunkulu kaBaba. uNkulunkulu kaBaba noma. Ziyakubuka manje zimangaliswa indlela engibehave ngayo nendlela engenza ngayo. Ukuthi yebo ke lo nkulunkulu wezulu nomhlaba. Kodwa akatshengisi kuBaba noma ukuthi uNkulunkulu wezulu nomhlaba. Sihlupheke khona. Nabazali bazi bakhulume ilanguage ephambene nezwi kaNkulunkulu. Hawu bazalwane befike isikhathi sokuthi siphenduke kuNkulunkulu. Sifanele sifike isikhathi la sizophenduka khona kuNkulunkulu. Sithi siyavuma Baba. Sikuphoqile. Siyavuma asenzanga kahle. Sesiphethika sesibhalwe ngisho igama lakho. Sabizwa ngento ezinkulu. Ngokwezwi lakho kodwa indlela esibehave ngayo asenzi kanjalo. Samukela yonke into nengadliwa siyayamukela thina. We need to repent to God. We need to repent to God. Bazalwane, land is not about prosperity, ukuba nemoto. It's not about that. It's about the glory of God. This is uNkulunkulu uAbraham wayicebile nakho konke kodwa engakhohliwe uNkulunkulu wakhe. Ukuthi yonke lento iqhamuka kubani? Asingafuni ukuthi ivele insindiso yethu ngokuhlupheka. Uthi as if uma buhlupheka kusho ukuthi ungcwele. Ayikho lonto. As if ngathi mesiswele bazali kusho ukuthi uNkulunkulu umthanda ngempela. Hayi bazalwane, ayikho. As if wena uma ufuna ukuthi uNkulunkulu ubonakala ukuthi ungcwele. Kufanele ube into ehluphekayo, into exakekile. Bese kubonakala ukuthi incikazi kaNkulunkulu noma into kaThixo ke le. Hayi bazalwane. Hayi ngoNkulunkulu wethu. Ibhlungu ngona lento ukuthi nje bazalwane uma ngabe kufanele kufaka ama-aircon la. Hey, kothatha unyaka wonke sidlamba ukuhlanganisa imali yama-aircon. Ibhlungu yona nje lonto leyo. Ayimbeki kahle uNkulunkulu simkhonzayo. Uma kufanele senze izinto thina kufanele ubone ukuthi usizi. Kufanele kuze ngeke ukushiwo nje into kanje bazalwane njengoba nibona kushisa nje kuyadinga sifaka ama-aircon. Siqediwe njalo. Siyaqhamuka umzalwane noma kuqhamuka ubani noma lo oshoyo kube uyena owafakayo. Size sibangisane. Hawu wawafaka qala mina ngisathi ngisazowafaka. Hawu kodwa mfethu sengilifakile iorder. Hawu kodwa yini lento afika omunye hathi hawu mfethu ake kulungile sesosala sithenga imoto ke thina ngoba phela nakho phela imoto zebandla ziyashoda. Yabona sibangisane nje ngento ezinhle. Avela uNkulunkulu wethu uthi hayi umodern enough lo. Umodern enough lo. Mina bazalwane ngisakhulumela ukuthi nje mhlawumbe uyi-understand lento yenza ilogic yenza isense angisakhulumeli kwalonto leyo. Lithi iBhayibheli abazalwane baba encwadini nezanzo lithi izwi kaNkulunkulu babehlala ndawonye babangisane ngezinto kungekho oshodayo kungakho swele phakathi kwabo. How much more abazalwane balesi sikhathi
Makuthiwa khona oswele nje kithi kungaze kuvele ukuthi uswele. Siphuthume masinyane. Nakhona simphuthumele nje senzele igama likaNkulunkulu wethu. Makuthiwa nje khona kunomzalwane nje bandla inkosi yami ewuxakeke. Hayi kuphi khona? Ukuphi? Sitshengiseni la ikhona. Sambe sokhuluma nencika kaNkulunkulu. Hayi sizwile udaba. Hayi sizake sibone sihlanganisa nje nobaba ababili abathathu. Sathi hayi ncika kaNkulunkulu kunendlu ekhona ngazi ukuthi ungayithanda yini ungahamba uyibheka. Yazi lento engishoyo ngazi ukuthi ngikhulumela ingane kwani kulungile. Awu kodwa nkosami uhamba uyibona. Sithi noma sihamba ngento zethe ezinkulu naye ezwe ukuthi asithini. Hayi ngini kanye nabo. Ngoba manje akasayiboni kukhona ongcono kunomuntu. Ongene la kade ehlupheka ethi uze ezikhulwini ezithize afice izingane zikaNkulunkulu zonke. Nela ayithole semdimunye esekhuluma ilanguage esikhulumayo sonke. Athi ngingene la ngihlupheka bazalwane, ngingene la ngingenawo umuzi, ngingene la ngiyinto yalutho kodwa buka la ngikhona namhlanje. Awunkosi ayisize bazalwane isifice lento. Isifice lento le. Isifice lento. Baba size kuwe Nkosi. Siyavuma themba lethu. Siyavuma baba wethu. Siyavuma sithandwa sokuphila kwethu. Asenzanga kahle baba. Asikupresentanga kahle Nkosi. Sisize baba wethu osezulwini. Sisize moyo olungileyo. Sisize themba lethu. Size kuwe njengobaba. Sicela intethelelo kuwe njengobaba. Siyaxolisa baba egameni kaJesu. Lamandla kithi azange siwenze lutho. Sixakeke khona Nkosi. Savumela izimo ezithize ekhona phakathi kwethu lamandla. Baba wethu siyabonga ukuthi sinjengoGideon namhlanje. Baba wethu onamandla kwesihamba ngalamandla osiphe wona. Baba wethu onamandla ke siyakhuleka egameni kaJesu. Sisize baba. Sisize moyo olungileyo. Sisize themba lasendulo. Sisize baba. Vula amehlo ethu baba. Vula amehlo ethu baba wethu osezulwini. Lithatha uDavid usizo lwethu luvela kuwe. Wena wenzile izulu nomhlaba. Sizo lethu alivele kuwe baba. Sizo lethu maqhamuke kuwe dwala laphakade. Siyakhuleka egameni kaJesu. Siyavuma baba. Asambanga kahle. Siyavuma baba. Asikwenzanga ubaba empilweni zethu. Sikuphoqile wathi ubaba. Sabuka abanye obaba. Sabona ngathi bona basifanele ngabangaletha usizo lwethu. Siyakhuleka egameni kaJesu waseNazaretha. Sicela baba wethu lemandla wonke. Sicela usilekelele baba. Sicela usilekelele moyo olungileyo. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you, Lord. Father, we bless your name. Siyakholwa kuwe Nkosi. Siyakholwa baba wethu ukukhuluma kwakho. Ubungeke usho baba. Kanti awunaso isizathu sokusho. Usho ngoba baba wethu unesizathu. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyavuma baba wethu namandla onke sisize. Baba wethu sihlanze usihlambulule egameni kaJesu waseNazaretha. Baba wethu sicela ukuhamba ngenye indlela. Sicela ukushintsha ukukhuluma kwethu. Sicela ukushintsha ukucabanga kwethu. Sicela ukushintsha ukuhamba kwethu. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sithembe wena baba. Sithembe wena baba wethu osezulwini. Father, we thank you in the name of Jesus. We bless your name, Jesus. Amen and amen. Hallelujah.